ukufika emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu ukuthi asiphe usuku lokuhlangana nogogo nomkhulu. Kodwa ungathi uyedwa umkhulu la. Ngiyambona omunye esivele sikhonza naye. Awu, mfundisi umlotha. Mfundisi umlotha. Awusenabo abangani basekho amanye amaphehla. Nangokudlula wawuwedwa, namhlanje uwedwa. Awu, mfundisi nginethemba ngokuzama uNkulunkulu mayisibeka. Maningi amaphehla abefundisi namaphehla angebona befundisi. Asedluleke lapho ambingelele. Ukuthi inkonzo yobani, inkonzo yogogo kodwa, yabo. Mthina bogogo. Waphela umkhulu uyedwa nje. Ngiyambona uba umkhulu sesikhonza naye. So asinankinga naye. Hayi akuzwakali kahle. Hayi bakhona njalo amakhehla kuqala. Inkonzo isanda ukuyiqala. Elinye lahamba-ke la enkosini. Mangibingelele ubani ubabazana. Baba bazi ukuthi lahamba la enkosini. Kanti sizohlala la emhlabeni. Siyahamba. Bingeleleka befundisi bangapha. Bingelele bonke. Bomlotha sengimthintileke naye njengomfundisi. Bingelele obaba, omama, intombi ney'nsizwa. Mfundisikazi uma bekhona ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngijabulile kakhulu uma ngizokufakazi benu la. Ogogo ngisukumile uNkulunkulu anibusise izwi lenkosi liyakudizelela ukuthi onendodana nobufakazi. Ngale ukuthi sichaze ukuthi ongafakazi ungobe ngenayo indodana. Kodwa wena kusho lokho. Sibonga kakhulu ukubona ogogo abanendodana enguJesu Kristu abasukumayo bafakaze bababaze igama lenkosi. Ngiyathanda ukuthi namhlanje ngiqale lapha emuva ngazi uma ngayiqala ngelinye kodwa ngisihlale beshintsha ogogo kodwa khona selokubaba khona nje. Selokubaba khona mangaphazami le nkonzo siqale ngo-2012. Kusho ukuthi-ke ngo-2022 sasithi 11, 22, 23, 24, minyaka 14. Minyaka 14 lo siyenza le nkonzo. Kade ngibuka nje la umhla ka-16 ngonyaka ozayo ngoLwesithathu. Walo nyaka ungoLwesibili. Kusho ukuthi-ke ngomhla ka-16 Disemba ngonyaka ozayo inkosi mayisidinile. Sizobe sihlangene. Nginalesi sicelo-ke bogogo ukuthi phela neriphothi enisho ukuthi niyenze. Ngoba manje phela kukhona sesimlungisele khona. Uma ufika ungashiyi, uyabona ukuthi kuyakhona ukuphazamiseka khona. Kufana nomuntu uma efika ekhaya engashiyi, usubamba uyayeka. Ngoba kusekhaya-ke usurashe iy'ngane abantu abangizobe simphekeleni nawe ukudla kokuhamba. So siyacela nje ukuthi abantu basho bangasizuli. Kona noma ngabe abaningi kangakanani noma ngagcwala legilasha 700 ogogo nomkhulu basinayo inkinga. Inkinga esinayo ukuthi abasho abantu abasho-ke bazibile ukuthi siyeza. Base ngishilo nje mina ukuthi uNkulunkulu mayisidinga mhla ka-16 Disemba unyaka ozayo sine-date nani. Uvinjwa yayinike wena ukusho ukuthi-ke nami ngomhla ka-16 ngonyaka ozayo uNkulunkulu mayengibekile ngoba kusekubekweni ukuthi hayi ngobe ngikhona. Siyabonga kakhulu-ke. Ngithanda ukuqala la-ke ngithi-ke abangangazi bakuNsibandelo bizwa uNkulunkulu ngo-2010 oqala umsebenzi ngo-2011. So-ke uma kunjalo ukuthi unyaka wami ka-15 lo ngishumayela ngingaphambi kwabantu. Yabona ukuthi ngiseyingane uma ngineminyaka ewu-15. Kodwa sibonga uNkulunkulu sewakhile umsebenzi uyasebenza ngendlela emangalisayo ngoba sikhuluma nje amabhreki awu-35.
noma kuthiwa yiphasika bahlale bese behlale nangaphandle imoto zisuswe. Nani-ke siyazi siwenika wena amaphasika sinankinga nalokho. Ikhonze la ngikhonza khona phela nje masikhonza sonke uNkulunkulu ophilayo. Wasebebaningi uNkulunkulu, baningi uNkulunkulu. Ake sikhonzeni uNkulunkulu ophilayo, simyeke uNkulunkulu ophila. Sikhonze uNkulunkulu odale izulu nomhlaba, simyeke lo daliwe ngoba ngeke asenze lutho. Wasikeze isikhalike sithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonile abanye ogogo bayazama amabela bathi uJesu inkosi. Ukubiza-ke mathathu la magama, uJesu Kristu uyinkosi. Mawuwasho omathathu uSathane uyabaleka eduze kwakho. Mawuwasho omathathu izifo ziyasuka kuwe. Mawuwasho omathathu umuntu ofile uyavuka. uNkulunkulu bengakafika usuku lwakhe. So-ke uNkulunkulu usinika isikhali sesimangaliso. Abanye bathi iy'ngane zabo azisayi ekliniki, uthi uma igula iphethwe ikhanda beka isandla unina noma ubani athi uJesu Kristu inkosi phezu kwalo mzimba vele ingalisiwe. Sikhuluma ngento esiyaziyo-ke, kufanele uyizame nawe ekhaya. So-ke uliqedele ungathi uJesu inkosi. Ungasho futhi ukuthi uKristu inkosi, uthi uJesu Kristu inkosi. Uzobona-ke kwenzeka imangaliso kuwena, namahlala khona azosuka. Nabona nabanye baphethwe amahlala khona. Abasakwazi ukukhuphuka intebhisi. Bayalekelela kade ngokugogo unala kwafika emadoda. Eqinile lo gogo, hayi manje kuyasho ukuthi hayi. iBhayibheli lasho. Nathi emva kweminyaka ewu-70 sophila khona uma isibhekelile kodwa kuba nobuhlungu, kuba nosizi, kuba nenhlupheko, umzimba usukuphathele. Yingakho-ke kufanele masisingaphezu ka-70 ungabusalibala inawo yezwe ngoba ngeke kusize, usuke usubona phambili. Kungashothi above 70 kuphela nongaphansi, ngoba ukufa kudla fumuka kulesilazi. Ngiyasazi eso suku uthatha omdala kuthatha omncane. Namkulezi insuku nje impela futhi singcwaba iy'ngane zethu kanti silethu beyizona ey'ngcwaba thina. Ngakho-ke hlalani kuJesu ubuyena indlela neqiniso zosisa uNkulunkulu bakho. Ngaphandle kwakhe akekho ozoya kuyena. Bese-ke ngithini? Ngifuna ukudlula kule nto yokuguqa khona ngizokhululeka kumahlala khona. Ngikhululeke, uzongakhululeki kumahlala khona uhlule uguqela uNkulunkulu wakho. Abantu sebaba amafika nje abafuna ukuguqa. Ngo-2023 makuwukuthi ngisakhumbula kahle, lafika izwi lathi kwenziwa yini nina ningaguqi uma nithandaza kodwa uJesu indodana yami yayinguqela na? Ningcono yini kulo Jesu? Ngiyakubuza-ke wena ongaguqi, ungcono yini kulo Jesu? Ma ungcono kunaye ngiyadabuka ukuthi ngoba ngeke ungene ephalisweni. Ubuyena indlela neqiniso. Ma ungcono kunaye ukuthi wena uyindlela kokwakho ebheke phi? Esibhokweni. Nanti izwi asinika lona Mahubo 95:6. Wozani masikhuleke sikhothame siguqe phambi kaJehova umenzi wethu. So-ke ma ungaguqi phambi kaJehova usho ukuthi awuyena, akayena umenzi wakho. Verse 7, ngokuba yena unguNkulunkulu wethu, thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Ingakho-ke simguqele. Baningi abantu abebehluleka ukuguqa ngenxa yokuguqa nangenxa amahlala khona. Uyaguqa anele kungaqeda sekusukunywa idolo lakhe seliphelile ubuhlungu. Uzosinda kanjani uma ungafuni ukuguqa? Uzosinda kanjani ungafuni ukuguqela lo okuguqa zonke izifo kuye?
lo okuguqa yonke indalo kuye ngaphandle kwakho wena wedwa lo ongaguqa. Asizikapheleke izinto ezinjalo. Ungayixabanisi nomenzi wakho ungafuni ukumkhothamela. Ngesikhathi usasebenzisa imithi mhlawumbe usayisebenzisa. Anti khona lezindlu okuthiwa ezabantu abadala inyama isebenzela lapho. Ngeke uguqe umathandi lapho. Yinamanga sosiguqela amadimoni siye kuguqela wadala izolo nomhlaba ihlazo le. Mina uma ngabe bengaguqanga kwenziwa namahlobo. Bekuyinini la ngo-October kumba ngo-October besinenkonzo yabefundisi abaqhamuke endaweni zonke ezihlukeneyo hayi bala ekhaya kuphela umfundisi nje. Besinayo la ngo-October inkonzo yabefundisi. Kwafika la sifanele sithandaze khona umkhuleka baseRoma 10 verse 9. Mase ukukhuleka siyaguqa bese siphakamisa izandla zethu. Sithe sisakhuleka siguqile la lathi izwi kimi awumbuke lo mfundisi. Uguqile yebo kodwa akaziphakamisile izandla. Ngenxa yokuthi izandla akaziphakamisile umkhuleko wakhe angikuzwa. Ngase ngiyithulela-ke ngaqhubeka. Bengangikhonjiswa phela ngithi ngiguqala mina. Kwathiwa ubuke yambona lo mfundisi uguqile kodwa singasiguqa sithi izandla akayiphakamise. Kodwa uNkulunkulu okhulumayo-ke la ekhaya. uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu othi uma ukhulekela usinde. Uma ususindile kumhamba ukufa kungabuki. Ngaphandle ukuthi uwone bese kuyabuya ukufa. Uma wonile kuyabuya. Khumbula omunye umama wakhona la eduze. Waqala ithuthukani lapha ukukhuphuka. Akasekho kodwa manje emhlabeni. Wafika sasikhuluma itende lapha eminyakeni eminingi. Wakhulekela wasinda wayeza uzokhonza la ekhaya. Ngelinye ilanga siyakhonza ngesonto. Nasuku umuthi thisha ngangeze enkonzweni. Inyawo zami zibuyile ngakhulekela zaphela zibuyile. Ngaphatheka ngathandaza athi Nkosi yenze njani ngimkhulekele lo. Kwathi ungamkhulekeli kade benza umsebenzi nezingane zakhe yikho ngisitedelile isifo sabuya. Uyededela zibuye uma ungafuni ukumkhonza ngeqiniso. Angidlulele namhlanje ngibingelela ngezindaba eziyiqiniso ezingamanga. Ngizocula-ke mhlawumbe ivesi elilodwa lale kuyicula engizolitula bese-ke siya ezwini lenkosi. Siqede izwi lenkosi siboneke uma Mtsibane osukumale eze ngapha-ke azobingelela izalukazi zakhe azibonge asitshele ukuthi usilungiseleleni kulo nyaka. Angithi kunjalo. Sikhona ekhaya nithina masikathiyeni ngalutho sikholwa lapha
Musa siyazithoba phambi kobuso bakho sisiya ezweni lakho. Ngiyacela ukuthi ukhulume nathi Moya Oyingcwele, nami ngihlale phansi ngilalele usebenzise lo mzimba, ngoba sizile kumuntu asizile kulezi ndonga, kodwa size kuwe uNkulunkulu nomusa. Athi uPetro singayaphi masisuka kuwe Nkosi Jesu ngobonke amazwi okuphila kuwena. Sizela lawo mazwi-ke okuphila, ngoba wena ungukuvuka nokuphila, ukholwa uwe noma efe uyophila. Siyabonga ukuthi sinabantu abadala ubagcinile baze bafika kule minyaka. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu nomusa ekubagcineni kwakho basize emphefumulweni, angathi umuntu esediniwe iminyaka emingaka ayosha esihogweni, kodwa aphenduke akukhonze ngeqiniso ukuze ahlale nawe ekhaya ezulwini. Siyabonga Nkosi Jesu, yiba nathi fundweni kwezwi, yabona wonke amazwi azokhulunywa ayithole indawo kithina sonke, singabuyeli emuva, sifana nesikhathi esingene ngaso uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizovula izwi lenkosi Isaiah 46. Isaiah chapter 46. Sofunda nje amavesi amabili. Isaiah chapter 46. Amavesi amabili, verse 4 no verse 5. Ufundeka ke kanje: Noze niguge nginguye, yebo, noze nibe izimpunga ngiyakunthwala, ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha, yebo ngiyakunthwala ngimkhulule. Verse number 5. Niyakungifanisa ningilinganise nobani, ningiqhathanise nobani ukuba sifanane na? uNkulunkulu akusise ukufunda kwezwi lakhe. Njengoba sikhona ke la sisenkonzweni yama-senior citizens, abantu abadala balelizwe noma yiliphi-ke elinye, kodwa umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. So wonke umuntu okhona ophilayo ukhona ngoba uNkulunkulu evumile. Izwi silifundayo la, uNkulunkulu uthi soze siguge enguye, ngoba yena akaguquki, ukhona njalo, unguye ngaso sonke isikhathi. Sizalwe uNkulunkulu ekhona, soze sife siye kuye masenze kahle khona, asithatha sifake esihogweni masingenzanga kahle ekhona. So iminyaka yakhe ayipheli. Uthi-ke noze niguge nginguye, noze nibe izimpunga, mangakhishwa igqoko namaduku nje la afakiwe, ngaphandle-ke kwabesilisa abangathwele emakhanda, yabona bayizimpunga. Uthi-ke noze nibe izimpunga ngiyakunthwala ngikwenzile lokhu. Kuthi size sifike la sikhona ngeminyaka yethu ingoba uNkulunkulu wethu besithwele. Manje-ke nansi inkinga ezoba khona, akekho ozoyilandulela ngoba uzokutshela athi ngakuthwala waze wafika la phambi kwami njengamanje. Yini indaba ungamkhonzanga? Uzophendula uthini ngokubuza? Yini indaba ungamkhonzanga ngale ndlela yena afuna ngayo? iBhayibheli siliphathayo sonke emabandleni lodwa, kodwa simkhonza uNkulunkulu ngendlela efanayo. Kudalwa yini? Niyabona ukuthi kunesithi esingenayo senza iBhayibheli, omunye alizwe ngelinye indlela, omunye alizwe ngenye indlela, lingabi into eyodwa, ngoba sithina sonke sinomoya ongcwele. Moya ongcwele okuyena ocacisa iBhayibheli akahlale endaweni engcolile. Moya ongcwele okuyena ocacisa iBhayibheli
uyalalelwa, uma ungamlaleli uyakusuka kushiya hamba. Umoya ongcwele akaxoshwa isono kumuntu. Sekusho kaningi-ke kodwa nina-ke anijwayele ukuba khona la. Umoya ongcwele akaxoshwa isono kumuntu. Umoya ongcwele uxoshwa ungalalelwa. Uthi uqale wenza isono kube kudala ezihambele. Ngoba ukukhuza ungakasenzi okusuke kuwena kusuka nenkani. Athi mayebona ukuthi hayi unenkani siyosiqala lesono vele hamba. Ngesethu usenza nje akasekho lapho yena. Siyophoke siyozilandulela sithini masifika esukeni. Ngoba uNkulunkulu usithwalile kwaze kwala. Usentshathile kwaze kwala. Sisalile ngo-2020 nango-21 abantu bebhuqwa yi-COVID. Sasala. Asisalanga ngoba sihlakaniphile. Kodwa ngoba esenzela umusa. Ngoba esinika ithuba lokuphenduka kwabangakaphenduki. Usinika ithuba lokumkhonza kwabamkhonzayo. Iyahlupha indlela ende. Ngoba ihambe akhathale umuntu ngoba indlela inde. Ahlale phansi akasaye esontweni lakhe. Ahlale phansi uyagula unamahlala khona. Sibonge nje ukuthi uNkulunkulu umgcinile nifikile la. Khona kade-ke befika yonke leminyaka. Babonile basukumela bezofakaza la. Njengathi iminyaka ehambile. Abasakwazi ukukhuphuka la. Babekhuphuka kalula kangaka. Uphawu lokuthi siyakhupha. Siyahamba emhlabeni. Ukulungele ukuhamba. Umuntu emncane njengabanye bethu khona izingane la. Mawukhuluma ngokufa bacabanga ukuthi ingane kwani isazophila mina. Kanti mhlawumbe wasihlezi sonke nje la iyona lengane encane number 1. Ngoba sibambula yini nobazalwane? Sibambula yini? Ukhona ophambili kulo line. Ukhona number 2. Sizobuka abantu abadala sithi bona abaphambili. Kanti mhlawumbe ingane encane kuna sonke le ndini iyona ezohamba kuqala. Ngoba izembe libekiwe empandeni yomuthi liyagawula lishilo. Into enhle-ke ngezemba eligawulayo emthini nomuthi alushaye kanye umuthi uwe. Alushaya kanengabi imbazi lokhu ushayile. Kodwa ikhona leyo kugcina ozoshaya kanye uvele uvume umuthi. Yabo ngesikhathi uphathwa ikhanda liyashaya izembe liyakukhumbuza hayi uyahamba njalo. Sengathi ukhohlile. Uthi asukume ngengoma, kusasukumeki kube buhlungu eqolo nezinye indawo. Liyasebenza izembe liyakukhumbuza. Uyahamba njalo awuhlezi la. Usuyazile. Dlala nomzukulu akugange ezokuthile uthi uyabuya vela baleka kushiya. Kushiya ingane neminyaka 2 3. Uphawu lokuthi njani iminyaka ihambile. Ingosana iminyaka ese kuba sihambe uhambe singeke sisabuya kulona. Umiselo maHebrew 9:27 ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kube ukwahluleka. Umbuzo ukuthi ke uthini ekwahlulelwe na? Ikhona indlela yokubalekela ukwahluleka. uJohn chapter 5:24 uthi uJesu ozwe izwi lami akholwe ngomthumileyo akasayi kwahlulelweni udlulile ekufeni wangena ekuphileni. So mawungafuni ukuye kwahlulelweni izwa izwi lenkosi uJesu bese uyakholwa ngeke kwahluleka. Ngoba iBhayibheli isitshela ukuthi abangcwele bazohlulela kanye nenkosi uJesu. Abangcwele bohlulela izingelosi lezi ezingagcinanga umthetho. So kuyodwa indlela yokubalekela ukwahlulelwa ukuthi ukholwe inkosi uJesu noNkulunkulu Baba, uhlukane nezono, vuma izono zakho uhlukane nazo, uyofika ube yijaji ngale. Hlulela ingane yakhe ebanjwe ama-drugs, babebeka nje abanye inkinga zabo ezikhona. Ingane yaphuza. Uyitshelile yini ngoJesu lengane yakho? Ngoba phela uma ungayitshelanga ngoJesu igazi lakho lizofuna ukwela. Uma ungayitshelanga ngoJesu osindisayo
mawufika ngaligazi lengane izofuna ukwena ngeke ungene ezulwini umndeni wakho ungazange uthele ukuthi wena ususindisiwe uhlukene nesono. Kuyahlukana nesono sekulomhlaba ubisona singeke ezulwini. Kuyahlukana nje pheleke nesono. So ke uthi uNkulunkulu namhlanje itheme yale nkonzo noze niguge nginguye. Bekufanele simkhonzeke lo Nkulunkulu othi soze siguge nguye. Sazalwe khona sofa futhi ekhona. Siye kuye masenze kahle. Asikhonze sikhophe masenzanga kahle. Sithola izinto eziningi ngomdali wethu kuleli verse ezimangalisayo. Ziningi izinto ezitholakala. Uthi siyoze siguge enguye. Kusho ukuthini ukuthi uNkulunkulu nguye? Ngesilungu uthi I am he. Kusho ukuthi uNkulunkulu owayekhona, okhona nozoba khona. Sizofika kuleli verse la ethi akuzange kwenziwe uNkulunkulu ngaphambi kwakhe. Ngoba likhi ngaphambi kaNkulunkulu. Uthi ngeke kwenziwe omunye uNkulunkulu emva kwakhe. Ngoba alikhi ngemva kwakhe. Ingaphambi kwami likhona. Ile minyaka engaphambi kwami ukuthi ngizalwe ingaphambi kwami leyo. Mase ngifile le minyaka engeke ngisayiphila sengifile ukuthi usekhona ubaba uMsibande kwakuwukuthi imva kwami leyo. Uthi yena likhi ngemva kwakhe. Ngoba akekho uNkulunkulu ophinda abe khona futhi akazange abe khona omunye ngaphambi kwakhe ngoba likhi ngaphambi kwakhe futhi alikhi ngemva kwakhe. Kudalwa yini singamkhonzi uNkulunkulu ngendlela ejabulisayo kanti uma kunjalo? Silibala ukukhonza abazali bethu asebashiya bayolala kobandayo. Silibala ukukhonza abazali bethu abalapha kuye naye ngoba nabo wabadala. Silibala ukukhonza umuntu esiya naye endlini yangasese. Silibala ukukhonza umuntu kambe ngibhizi ngiyamthandaza la mina. La ekhona ubhizi ukuzothwala. Mina ngithi kodwa uNkulunkulu kuye. Ngesivuleke namehlo bakithi. Ngesikhonzele uNkulunkulu onguye. Uthi noze niguge inguye. Uthi mina nginguJehova. Ngaphandle kwami akakho umsindisi. Akekho umunye ongakusindisa. Zithi Izenzo chapter 4 verse 12. Alikho elinye igama elinikiwe ebantwini futhi ayikho insindiso ngomunye ngaphandle kaJesu Kristu kuphela. Bese lithi kwabaseRoma mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi yasindisa. So njengoba sinifundisa ukuthi nithi uJesu Kristu inkosi, sivulela umnyango wezulu. Ngoba noma engasiphi isikhathi mawuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. Lithi uma uvuma nje ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Savumiselelesi wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Sizonika isikhali namhlanje esizokwenza ukuthi umuthula uphume umphefumulo ungene ezulwini ugijime. Ngoba umvumile wathi uJesu Kristu inkosi. Kutholakala kwabaseFiliphi chapter 2 verse 11. Asikhuluma emoyeni, ukhulunyizwe. Lithi zonke ilimi ziyovuma zithi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Kube udumo kuNkulunkulu Baba. So ayisebenzi lento ukuthi sithi asinandaba thina nendodana. Thina sikhonza uyise. Ngoba uyise uthatha wonke amandla wanika indodana. Wayesethi akekho ozoza kimi ngaphandle kwale ndodana. And into esimanga ngale ndodana iphethe ihluthulelo zokufa nezehidesi. Mayephethe ihluthulelo zokufa kusho ukuthi akekho fayo uJesu engavumile. Mayephethe ihluthulelo zesikhoko akekho zesikhogweni yena engavumile. Akekho zoyizulwini yena engavumile. So ubhekale nombhekale uthola uJesu. Ngeke usize ukuthi umaneke. Ngikhonze. Ungakhonza okudaliweyo yekudala.
uthi kuverse 10 kaIsaiah 43, ningofakazi bami usho uJehova, nenceku yami engiyikhethileyo ukuba nazi ningethembe, niqonde ukuthi nginguye, I am he. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, nangemva kwami akayikuba khona. Ngoba ninkinga emva kwakhe, alikho futhi ngaphambi kwakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngingajabula manje ngavuma noma, ngoba mawuvuma uyasindiswa. Phela leli gama kabantu abathi usindisiwe wena. Wonke umuntu vele athi ngisindisiwe, usindisiwe kodwa lebhuku ezolweni. Ukusindiswa ukuvuma isono uhlukane naso ungabuyeli isono. Uthi-ke uNkulunkulu kuverse 12, ngimemezele, ngisindisile, ngizwisile kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. uNkulunkulu wabezizwe uqhamuke kamuva. uNkulunkulu wabezizwe izithixo. uNkulunkulu wabezizwe ukukhonza izithombe. uNkulunkulu wabezizwe ukukhonza amadlozi. uNkulunkulu wabezizwe ukukhonza noma yini ofisa ukuyikhonza kungeyena uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Uthi-ke umemezele yena odala izulu nomhlaba, futhi usisindisile, usizwisile. Ingakho ethelo zemigugu nginguye, ngimthwalile kuze kube manje, futhi usazosithwala futhi uzosentshatha. Ugodo umuntu ontshatha ugodo uthatha libeke la ehloko. Yabo vele kuthatha uNkulunkulu akubeke la ayihambele, awumsindi ngokumsindi. Nengane ithatha ibelethe. Kodwa mayisiqala ithi 3 years, 4 years, 5 years yasinda. uNkulunkulu usithwele sonke emhlabeni akekho sinda. Kodwa khona lolu suku esizofike simfihle ngaphambili. Esethi-ke njengamanje ayaphela amagama. Usubuzwa ngempilo yakho ephilile emhlabeni. Engakwazi ukuthi loba yini ithemba lakho ungenaye uJesu uma kufika isikhathi sakho sokudlula emhlabeni. Uthi-ke ngimemezele, ngisindisile, ngizwisile kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yebo, ningofakazi bami, kusho uJehova. Mina nginguNkulunkulu. Yebo, kwasendulo nginguye. Akakho ngokuphula esandleni sami. Lapho ngisebenza, ngubani ongakuvimbela na? Ubani ongavimbela uNkulunkulu mayisemsebenzini? Iningi lethu la uma ngebona sonke siney'ngane. Sithi iy'ngane zethu, kodwa uNkulunkulu mayeseyithatha akaceli kuyo. Uvela ayithathe nje ahambe nayo. Ngoba akekho ongamvimba entweni afuna ukuyenza. Unisa izulu ngesikhathi sakhe, abalelisa ilanga ngesikhathi sakhe, wenza konke akuthanda ezulwini nasemhlabeni nasezinzulwini zonke, lisho njalo iBhayibheli. Ubani ongamelana noNkulunkulu? Ubaba uMkhize owafayo ngoLwesihlanu ngo-4 wavuka ngakusasa ngabo-2 ngoMgqibelo. Uthi ngesikhathi efa ubizwa ngegama lakho leli okwaliqanjwa kuqala. Uthi ayivele kuqhamukiswe lithi sibanibani ngozi. Kunabantu abanamagama afanayo. Kodwa mase kufika isikhathi sakho, ngeke uphume umphefumulo kubo bonke omandla abagcwele emhlabeni. Kodwa kuthiwa amandla azi uNkulunkulu uqonde umuphi umandla komandla ovele siyaphuma umphefumulo. Hayi, akukhona icindezelayo, awumpintshwa, awuklinywa, wenziwa lutho. Uphumizwe mandla usiyaphuma. Mayise ukhipha kuloya ukhipha-ke omunye umandla futhi uyobiza umandla. Ngengathi omandla abo-100 mina ngifuna lo uzokwazi kanjani ukuthi umuntu engimbizayo? Hayi, uyezile le nto yakho. Nxa ebizwa amagama kwelizayo uyosho nje konkosi khona nami naye. Yini oyenzele yena? Uyenze ngobungcwele noma uyenze ngomona
noma uyenze ngokufuna ukubukwa. uNkulunkulu mayesehlulela lithi iBhayibheli ubuka inhloso yaleyo nto uyenzile. Sihlulelwa ngenhloso, sihlulelwe ngokulunga, sihlulelwe ngeqiniso, bese sihlulelwa ngonembeza. Akekho umuntu ongenawo unembeza. Ngisho isidalwa ngoqobo lwaso sidakiwe. Mase kufike lo Sathane uthi bambana ingane yabantu idlongulo uthi unembeza ukwazi ukuthi eshedakiwe ayiphuza ayekuhle. Ngani na ukunembeza ubekile. So uNkulunkulu uzobuka nokubuka yonke into eyenzile unembeza wathi kuwe wena wathi ukulundela. Abuka inhloso yento oyenzayo. Lento oyenzayo uyenze ngayiphi inhloso. Ake ngilinganise. Kunomakhelwane wakho anizwani. Mawusulambile uyakuyena ukutela impuphu. Bona ngemoto uthi ucebile ayilandula athi akanayo. Lo makhelwane wami lo azikhuli ingane kanti uyifakile lo moya ithi ngisanda ukusebenza ithenga unyanyavu lwemoto ufika uliphawu uthi hayi mayifake egarage khona bezobona uthi nathi sesikhulile sesinemoto. Kusho kwakho lokho sekuyisono ngoba usajabulela imoto ekhona usuzalela umakhelwane. Ubuka inhloso uNkulunkulu ukuthi lento lenhloso yakho yalento iyini. Mhlambe waya komakhelwane ocela impuphu bakunisha watshala wanommbili omningi uthi ke ngiyobapha ngibalilayo. Manje washo lelo gama nje wesikogweni sokuyisono ngoba umuphi ngenhliziyo enhle umupha ngokwenzani ngokumlaya. Funa bonke ngiyaphana mina wangisho impuphu yena ngizomupha nje iqhebu noma eziwu-30 apheke nje kusala aphinde adle ezulwini kubhalwe isono. Abonga jabula umuntu wabantu ngenhliziyo enhle kanti wena yakhe igayi inkosi. uNkulunkulu uhlulela ngenhloso. Mhlawumbe ngithathe nayo insizwa lehlezi phambi kwami wayithengele isudu le. Kanti ngoba ngelinye ilanga ngangishayekile ngatela u5,000 athi ayinawo. Ngazi mina ukuthi inawo ngoba ifaka ama-tiles yangimisha. Sithi awuthi umlandela isudu ka10,000 umkhosi nemali mina ngishayeke ngalesa sikhathi. Isono ezulwini ngoba ngenzani ngiyamlaya. Zingaki izinto zenza inhliziyo ngaphandle. Zingaki uzongena kuliphi izulu. Ezulwini asingeni isono. Noma ngazama usihlobise ngendlela ofisa ukusihlobisa ngayo. Ngisho ukugqoka kodwa lokho. Thathe ngiswenke ngiyazi mangithatha kabi sonke. Abazi ukuthi ngiyempahla zami. Kanti mhlawumbe lengubo ngithi nebengane yona kuphela yokugcinela. Hayi namhlanje ngifuna bangibone kahle. Usuwonile njalo uNkulunkulu. Uthi ngokwenzele bani abantu. Lithi iBhayibheli asingenzele abantu asenzele yena. Konke okwesikwenza sikwenzele inkosi. Asiye kukwenzela abantu. Uzofika aphi nabantu? Mawuphila nomuntu ngempela ungafika. Matthew chapter 10 verse 28 uthi singabesaba abantu ababulala umzimba bengenzi lutho emva kwalokho. Mesabeni loyo othi esebulele abe namandla okuphotha umuntu esifobeni. Mathina ke sisaba abantu. Afike umuntu azokuhlebisa. Yena oqala indaba afake igama lomuntu. Nihlebeke nimdlavaza umuntu unqele. Ahambe lo. Ayothi umasibani phela kade ethini ngawe. Uzo wena umuntu usexabana nawe uthi kade umhlebe. Hayi bongaze ngihlebe mina. Kusho usibani. Usathi hayi uyena nje ufike akusasebenzi. Hlukana nokuhleba. Umuntu mayiqala nje phathi igama lomuntu nje lalela. Unganjani simbize lo muntu usuqoqa udabisela. Ngeke aphinda azohleba nawe.
ngoba abantu abahlebayo bayesibhokweni, umuntu onamanga ohlobisa indaba uye esibhokweni. Zingaki indaba uyihlobisa? Umuntu oyigaxe endabeni ongezona ezakhe uye esibhokweni. Awuhlale kwakho nje uphelele kwakho, kuye kokhuluma indaba lapha efensini, ngoba nawe uyazazi unebhati kube sethi wena ukhulumile, kanti uye lo ze nazo sekugaxela abani wena. Awakhathali namanje kade ugaxela. Phenduka uye kuJesu. MawuJesu ekuhlebe namuntu, mawusinga umthwalo uthatha uthulule kuJesu, mawuthulule kuJesu uJesu akatsheli umuntu. Ufana nani uJesu? Ufana netoilet. Yalazi itoilet? Mawuye etoilet alifikelishi ilalela la. Kade khona masibani bana ekhishwa yisisu, umngcwelisa ungcolisa. Ungezike nawe noma ukhishwa yisisu. Ulize lisho la leyithulela. Ufike uyikhulula uqede, ulikline ukumuhamba. Shona kuJesu thulule indaba zakho kuyena. Zisafe ziphelele. Uthole into ethelele. Wama ngolo uhamba ukhuluma nabantu uzoba senkingeni. Into uNkulunkulu akayinqumile uyayenza isolution. Akayinqumile nje uyayenza. Uthi-ke kubo 139:16 usazisise ngamahlule abeke abhale phansi usuku lokuqala abese bhalo lokugcina lungakafiki lokuqala. Ngeke futhi udlule nangephutha. Ingakho inkosi uHezekiya yathi mayikhala ibheka odongeni izikhalela uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu ngizonezela iminyaka yakho, ngoba ayikho indlela yokweqa nangengozi. Makuwukuthi u4 o'clock namhlanje ufuna ukushayise ngifile ngithule, ayosha ngithule impela. Akekho ozocela extension. NoJeremiah wayinikwa ngezathu ezithize. So uNkulunkulu mayeshinda ayishinda. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mawufunda uIsaiah 14:24 uthi uJehova sebawothi ufungile wathi impela njengokulinganisa kwami kuyoba njalo. Nanjengokunquma kwami kuyakuma kanjalo. Into ayinqumile nje ayishintshi. Icebo lakhe aliguqula umuntu, uSathane wahluleka. Sizamelani thina ukuguqula izinto zikaNkulunkulu? Sizamelani thina ukuguqula ukusho kwakhe? Simqambela amanga sithi uthe engashongo. Nathi abazalwane bayaqamba amanga. Bangaka bathenga iphefu noma lezi lamalambu lawa afuthwayo kuthiwa ekuzoba mnyama 3 days. Ngoba nabawathenga akuyona ihlazo aphambisana la kunamahloti. Engeke sasiphakamisa. Yekani ukukholwa noma yini. Funda iBhayibheli. iBhayibheli alikaze lisho ngoba mnyama 3 days. Alikaze ngelisho lokho. Futhi alikaze lisho ukuthi khona umuntu esiphila namhlabeni uzokwazi ukuthi ibandla lohlithwa nini. Angathi uJesu esezulwini engazi. Bese kwanomuntu semhlabeni owaziyo. Hayi yabona impela. Akesihlale sifunde iBhayibheli singabazalwane, singamakholwa amahlela ahlukeneyo. Kodwa kuyijwayeza ukufunda iBhayibheli, ungalifundela umfundisi ngesonto. Ngoba ufunda leli nawo nayo. Alisulala uthule iBhayibheli. Bese kuya ngokuthi uma kunezwi ongalizwa, uthandaze ubuza umnikazi wayo. Uma ungayithola impendulo yakumfundisi wakho, umfundisi angilizwa leli vesi lisho ukuthini. Ngale kwalokho nje zifundele iBhayibheli. Uye ukufundela iBhayibheli ngoba umfundisi bakho wakho. Mawufunda uJeremiah 1:12 uthi uNkulunkulu ngiyakulinda izwi lami ukuba ngilenze. Yabona ayikhulumile ayishintsha. Uyalilinda izwi lakho ukuba lenze. Ngoba insuku zethu zonke zokuphila lisesandleni sakhe, ubekile umkhawulo ukuthi noyedwa ngiqa. Abese lilinda izwi lakho ukuthi liwenze umsebenzi athumele wona. Nathi siyalazi izwi lakho ukuthi ubani.
Ubani izwi la? Ulizwi uJesu. So sisuhambela kude kunoJesu. Mbize lungasazi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Lokho kuzokwenza ungene ezulwini ngelinye ilanga. uJesu esimkhonzayo ungukuvuka, ungukuphila. uJesu esimkhonzayo uthi igama likhulumile ngeke lidlule lingenzekanga, uthi kodlula izulu nomhlaba. Kepha amazwi wami awasoze adlule, uMathewu 24:35. Amazwi akhe ngeke adlule. Uma ethi yena akazi ukuthi uyolanda nini ibandla, ingoba engazi. Akaqamba manga, akayena umqamba manga. Akafani nathi lesiqamba manga. Indoda ilaliphenduka, wazi washiqoba nayo kanti indoda ilaliphenduka. Ngoba ilalithe ivuka isisho kuwe. Indoda-ke leyo. Kodwa uJesu uyagcina amazwi akhe. Yini indaba amazwi akhe engasoze adlule? Kwenziwa yini lokho? Ngoba nenkosi yethu uJesu Kristu njengobaba wakhe unguye njalo. Iminyaka yakhe ayisoze yaphela. So akakwazi ukukhuluma igququko. Ngoba yena uJesu uqobo lwakhe unokungafi. Akasoze afe, uphile ngonaphakade. Ungukuvuka nokuphila. Okholwa uye nomefu yophila. Naloyo ophila akholwe nguye kasoze afe naphakade. Ufunda eBhayibheli 13:8 lithi uJesu Kristu nguyena izolo nanamuhla yebo naphakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uma efika esiqhingini sasePatmos ngombono ebonakala lapha kumpostoli uJohane. Mawufunda isambulo 1:17 no-18 uthi uJohane ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofile. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami wathi ungesabi. Mina ngingokuqala, mina ngingokugcina. Ubani loyo? uJesu. Ngaphambi kwakhe akukaze kube noJesu. Emva kwakhe ngeke kube noJesu. Ngoba lithi ngemva kwakhe lithi ngaphambi kwakhe. Uthi ungokuqala futhi ungokugcina. Uthi ungesabi. Mina ngokuqala nokugcina nophilayo. Ngangifile. Bheka sengingophilayo kuze kube phakade naphakade futhi nginezithuthulelo zokufa nezehayide. Wayefile kulo 3 days wavuka ngosuku lwesithathu. Ebambela thina ukuthi nathi masimkhonza sihambe emkhondweni yakhe. Athi mayebuyela ndibandla abazobe sebefile belale bekuye bayovuka ngoba yena wababambela ukuvuka kwabafileyo. Uma sisaphila njengoba siphila nje lithi iBhayibheli soguquka. Bevuke kuqala abasemathuneni sihlangane emafuyini sihlangabeze enkosini. Yoguquleka wena na. Mayokusufile uvuka yini na. Ngoba kufanele kulale uJesu kuzuvuka. Lento ezokwenza uvuke uJesu. Ma ulale engekho ngeke uvuke. Uyovuka sekusula kwahlelela ukugcina sokhonza ukuphila lokungeni. Ungasezohlwithwa nebanga. Ngakho ke ake simkhonzeni uJesu yikho konke kuthina. Uthi ke uphethe izithuthulelo zokufa nezehayidesi. Wayefile ungophilayo. Yona uqobo inkosi uJesu ingukuvuka nokuphila. Zathi sezizine ezikaLazaro insuku efile ndwatshiwe senuka wamvusa. Ngakho nawe noma wakunayiphi inkinga mawuza kuyena izophela. Kodwa izakuyena udiliza udonga lwezono. Ziyavunywa izono. Uyavunywa uJesu ngoRoma 10:9. Lithi-ke lelizwi uMatha esezwile ukuthi uJesu yeza. uMatha umfowabo kaLazaro wayesendwatshiwe. Lithi iBhayibheli waya wamhlangabeza. Kepha uMariya akahambanga, udadewabo wasala ekhaya.
uMatha mayifika kuJesu uthi Nkosi, uma ubukhona umnewethu ngayengafanga. Kepha ngiyazi ukuthi nakalokho ukuthi noma yini ecela kuNkulunkulu uzokunika yona. Wayekholwa uMatha, azi ukuthi mayesehlangane noJesu uhlangane indodana kaNkulunkulu. Noma yini uJesu azoyicela kuyise, uyise uzomnika. uJesu yaphendula uthi umnewenu uzovuka. uJesu ukhuluma ngemali. Wayekholwa uMatha kodwa engasakholwa ukuthi uzovuma kusena 4 days. Uthi uMatha ngiyazi uyovuka ngosuku lokugcina. Ngiyazi ukuthi uyovuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Uthi uJesu, mina ngithi uzovuka manje, hayi ngosuku lokugcina. Ngoba ngikuvuka nophila, okholwa yimi noma efe yophila. Naloyo ophila akholwe yimi kasoze afela phakathi. Ngiyakholwa lokho na? Wathi uMatha, yebo ngiyakholwa ukuthi wena uKristu, indodana kaNkulunkulu obeza kuZezulu. Ngiyakholwa wena ukuthi uJesu wafika ezulwini na? Ngiyakholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu waba inyama na? Umkholo lithi iBhayibheli usungcwelisiwe, that is righteousness. Uyavuma yini ukuthi uJesu uyinkosi na? Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ususindisiwe. Abantu abaningi abakwazi ukusindiswa ukuthi yini. Ukusindiswa ukuhlengwa engozini ethize. Ngoba uma ungakholwa ulaka lukaNkulunkulu uhlezi phezu kwekhanda lakho. Uhamba nje uthwele ulaka lukaNkulunkulu, ususe, usindiswe, uzwizwe likaJesu, ukholwe loyo thuma uJesu, uzobe usuyasizakala. Uma usupholiwe ngokukhuleka kwaseRoma 10 uyasindiswa. Uma ususindisiwe bese wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Yawazi umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi wenzani. Ukhona lo akasinikezile ngamunye ngamunye. Ngeke sonke sizoma la epulpit. Ngeke sonke sikhulekela abantu. Kodwa ikhona owodwa siwunikezwe sonke. Mofunda uJohn chapter 6 verse 28 to 29. Wayikhuluma nabaFarisi bathi kuye, singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kaNkulunkulu na? Waphendula uJesu wathi kubo, umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. So simple. Ukukholwa. Umuntu ongakholwa uyalahlwa esibhokweni, isona ungakholwa. So ukukholwa kuwukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Mawusukholiwe-ke usezokunika yena-ke owakho wedwa, angonikanga unsibana. Nengamnikanga lo hlezi naye. Kodwa wonke umsebenzi wethu wosonke ofanayo ukukholwa. Mawungakholwa uzojeziswa. Mawungakholwa ukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakho. Yikho uJesu eshilo kuJohn chapter 5 verse 24. Wathi ngiqinisile. Manje wathi uqinisile, ngokwazi ukuthi leso statement asoze sishintshe. Ngisho ngaphuka umhlaba simile. Uthi ngiqinisile ngithi ozizwe lamakholwa ngomthumileyo unokuphila okuphakade, akaye kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Isihloko sasithi nozembuke ngenguye. Ayinozembuke. Unguye njalo uNkulunkulu akashintshi. Loze nibe izimpunga ngiyakunthwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunentatha. Ngiyakunthwala ngimkhulule. Okwethu okusihluphayo thina siyamqhathanisa. Uyakubuza-ke lo ukuthi niyakungifanisa ningilinganise nobani? Ningiqhathanise nobani ukuba sifanane na? Sizothandaza abaseRoma 10 verse 9. Umvumo uJesu, umuthanda uphoqile. Sengimchaze kaningi
uNkulunkulu Baba sengimchaze kaningi iminyaka yabayipheli ababhubhi futhi thina siyabhubha kodwa masidlula kulo mhlaba sizoya lapho singeke sisabhubha khona lapho sizophila ingunaphakade noNkulunkulu Baba noNkulunkulu Indodana uJesu Kristu noNkulunkulu Moya Ngcwele. Mawuthanda ukuya lapho nawe uzomvuma uJesu namhlanje. Awumvumi ngoba ungakazi umvuma, awumvumi ngoba ungasindisiwe, kodwa umvuma ngoba wazi uzohamba. Awazi mhlawumbe uzothi uma ngiphuma emva kwenkonzo ngishayisane nebhasi lapho eseliyafa ngoba kade ngivuma uJesu la endlini kanye ngani ngizongena ezulwini. Mhlawumbe wena uzothi uhamba la emgwaqeni iyokulanda ngale imoto ifike ikushaya ibulala, kanti ngoba usuku lwakho selifikile. Ngomvumile uJesu manje ngiyakuthembisa mina ngizongena ezulwini. Enganeselele sisamvuma sathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi ngoba akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. uJesu azange ayele nalo wathi namhlanje uzoba nawe eparadise. So ke mawuvuma uJesu ulungisa indlela yakho ukuthi noma inini malifika lolu suku uyangena ezulwini. Beke ukusiza ukuthi uyithathe lento esisho ayiyona ebandla. Akusona isiqubulo sebandla sona asiqubuli thina la sithi upolitiki. Ukuthi uJesu Kristu inkosi akusona isiqubulo isivumo. Mawufunda iBhayibheli lithi zonke ilimi ziyovuma isivumo akusona isiqubulo. So ke uma wena ukholelwe eBhayibhelini sinye sakho nawe asona sebandla. Jwayele ukuthi uJesu Kristu inkosi kuyokusiza ngelinye ilanga. Uyosho kanti sewusuku lokugcina uyahamba emhlabeni ukumukela ezulwini uthiwe kade uyesihogweni wena usindiswe ukuthi umvume uJesu awahambile bese kuthiwa ngena udliva elungiselwe abantwana. Sizothandaza emva kwaleli thuba sizocula siqede mase ngiguqa la siwusho lokukhuleka osiguqile simhloniphe uNkulunkulu siphakamisele izandla zethu njengoba ngimtshelile mangiqala ukuthi ngavuliswa amehlo kodwa ubuye lo mfundisi ungafuni ukuphamisa izandla. Unkulunkulu wakho ngeke nguzwe ngeke ngiphendule. Phethe yakho wabindela zimbi phethe yakho khulekela wonke umuntu ogulayo, khulekela wonke umuntu onamahlala khona, khulekela wonke umuntu onenkinga ngaphandle kokumbeka izandla. Ngizokhuleka ngokuqeda ngoba kumina ophilisayo ngilo Jesu engimkhonza ophilisayo. So ke mangiqeda la ukukhuleka ukwazi ukuthi uphilile, kodwa uma ungaguqanga ngaphakamisanga izandla
ungakholwanga ngeke uphile. Ngikusho manje akekho kodwa futhi ngizomkhulekela emva kwakhe sobe sengithini ngoba angiqala ukwenza lokho uyaphilisa uyangihlonipha ngelutho ngithandaza ngila asinde umuntu la. Abanye basinda ngokungena nje egate lapha eminyango engene egule nesifo afikela endlini sesindile. So kubiza ukuthi ukholo wazi ukuthi mawulapho kuwo Kete yakho, kete yakho, Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuna. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekele Baba egameni lomfowethu Jesu. Namba abantwana bakho sebekhulekile abaseRoma 10:9. Uyazazi idingo zabo zalomhlaba. Ngiyacela unikeze kube yilona loyo ngokwesidingo sakhe. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukhazimulise igama lakho. Wenzele igama lakho udumo ngenxa yokuthi usethandazile abaseRoma 10:9. Ngiqalekisa yonke imimoya yamadimoni, ngiqalekisa zonke izifo ngegama lika Jesu ophilayo kulomzimba nalona. Ngithi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba. uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba. uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba uyakhululwa. Njengokushilo kuMathewu 16:19 noMathewu 18:18. Bathi konke ngibophe emhlabeni koshwe ezulwini. Nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Ngiyabakhulula bonke ababoshiwe amaketanga kaSathane. Ngiyabakhulula bonke ababoshwe izifo noma ngabe sifosini. Akaphumela ephilile. Ngenzela igama lakho udumo ubonakalisa amandla akho. Baneyinkinga eziningi, abanye baneyingane nabazukulu abaphuzayo. Ngegama lika Jesu ngiqalekisa idimoni lokuphuza, idimoni lama-drugs. Ziningi izifo Nkosi, o-cancer, oshukela, o-BP. Baphilise uNkulunkulu wami nomusa ngegama lika Jesu ophilayo. uJesu Kristu inkosi phezulu kwalemzimba. uJesu Kristu inkosi phezulu kwamakhaya abo. uJesu Kristu inkosi phezulu kwemindeni yabo. Siyacela Nkosi wenzele igama lakho udumo, sikunikeza lona lungo lwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Uyinkosi ephakemeyo, uJesu uyinkosi ephakemeyo.
zonke intambo-ke umphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu izwi lenkosi. Njalo kaNkulunkulu esikhulumile ngalo phakathi kwethu ukwethu ngokusihlale kuNkulunkulu. Silalele iyalo nemiso zikaNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Kulesi sikhathi indoda njengabapostoli egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga. Umapostoli usibonga ngokoko. Unkulunkulu bazalwane ngiyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu abanye ngangibabonile ngonyaka ophelile ababekhona. Siyambonga uNkulunkulu sisekhona usasigcinile. Ngiyabona ukuthi abanye asasukumeki noma bethi ngiyakhosela. Ukhosela kanjani uvele uyihlalele bazalwane? Yabona ukuthi akusekho ukukhosela, sesiqhubeka asikhosele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokufika kwenu. Siyamdumisa uNkulunkulu. Sengathi izwi leli lingaba isambulela kuthina sonke elithi siyoze sibuke. Singayaphi bazalwane? Singayaphi? Kukhona nje ukuthi nje siyoze sibuke ngathi ingane zethu ziyahlulela usigcina uma sesibukile. Kodwa yena uyasigcina uthi nje noze nibe impunga. Uyazi ukuthi bengathi besingamthanda ngempela kuJesu ngoba uyinkosi, uJesu Kristu inkosi. Sesizoya-ke ekudleni ngoba phela sihlangene sesidlile emphefumulweni, sekumele sidle-ke nasenyameni ukuze sithole amandla okugoduka. Nginesifiso-ke sokuthi sengathi nje singathi masiphuma siyicabange lento kuthi noma ngabe izulu liyaduma uthi inkosi uthe umbekele umgomo, ubekele umgomo uthi uguge
akakubayelanga umgomo ukuthi kuzoqhamuka izulu likushaye uve yakithi. Uthi kodwa kuyoze uguge, kusho ukuthi thina siphephile, sihlengiwe. Kufanele nje sicabange lokho, sikusho emlonyeni yethu ukuze ney'nhliziyo zethu ivume uJesu Kristu inkosi. Ngizocela-ke manje sikhuleke sibonge ukudla bese ngiyaphinda futhi ngiyamema nangonyaka ozayo inkosi masasigcinile siphinde sifike. Ungafiki-ke wedwa, ufike nomunye, ufike mhlawumbe nabanye, njengoba besho bakompostoli sisho nje ukuthi sibangaka. Mhlawumbe kunomakhelwane abawu-5, so-5 siyeza. Mhlawumbe khona nabakuvakashela abaqhamuka ekhaya, so-7 siyeza. Asinayo inkinga yenamba ngoba uNkulunkulu wethu akasibali ngenamba, usibala ngomuntu ngomuntu ngomuntu. Ngicela sikhuleke nike. uJesu Kristu inkosi, Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu ngalolu suku oluhle kangaka, usikhumbuze ngalo ukuthi asisiphileli thina kodwa siphila ngoba sibhekiwe nguwe, futhi wena uNkulunkulu usuku nosuku, iminyaka neminyaka, kusukela izikhathi zingakabi khona kuze manje uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi izwi lakho, siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho nathi. Sesiyesaba kuningi okusisabisayo, sisaba ngisho nabantwana bethu qobo, kodwa wena umuthi siyoze siguge uNkulunkulu, kusho ukuthi usinakile endlela emangalisayo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sesibonga ukudla-ke Nkosi usilungisele khona. Siyazi ukuthi besingeke sibe nakho ukuba kumasiphanga khona. Usisayilowo nalowo-ke ozodla, Nkosi nalaba abathi bayaguliswa ukudla, siyacela ukuthi ungabagulisi lokhu ngoba kuphuma esandleni sakho uqobo. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke namanzi sowaphuza, sikunikela kuwe konke ukuthi usibusisele khona. Uma bekukhona Nkosi okungalungile, kukho konke sizokufaka emlonyeni, ungcweliseke wena ngoba uthe konke uma sesikunikele kuwe sekungcwele kusisekile. Sisize-ke Nkosi nalapho sesiphindele emakhaya, Nkosi sesinxuselwe kangaka ukuthi nezifo ezisemzimbeni iphele, asibe nokukholwa ukuthi konke sekwenzekile. Noma sifike emakhaya sifithi ukuthula okumangalisayo, nangesikhathi seyiphithiphithi usiphithi nokuthula. Sonke njengoba siyakucela lokhu ngokukholwa nangokubonga uJesu Kristu kuyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Sizohlala-ke phansi bazositshela ukuthi sizosuka sishonephi. Uma sesikodwa nje sihlale nje phansi sibingelelane, sixoxe, sibukane, simemane for next year. Jesu Kristu inkosi.